uma ngabe ngiwa umzimba wami lo oyimina wawa phansi kuwona kwasukuma umzimba. The time lo mzimba lo usukume engazuthi isithunzi. Ngicabanga ukuthi isithunzi and nonke nesazi uphakame engazuthi isithunzi. Ngesikhathi uphakama ngicela la ngikwazi ukuxoxa indaba. Ngesikhathi uphakama lo mzimba lona wasukuma wama eduze kwalolele phansi. Okusho ukuthi umzimba sengiwu2 mina. Khona umunye umzimba olele phansi, khona lo munye ophakamayo. Lo phakama isikhathi uqala ukuphakama kwawo uphakama engazuthi umoya. Then musumile musuyashintsha ke ube wena nje obunjalo njengoba ugqoke kanjalo lapho la uwela khona. Okay. Emva kalokho sengisawile ngabuka lo mzimba lo lele phansi. Then kwakhona izwi elikhulumayo. Lelo lizwi lela angiliboni but liyakhuluma ngiyalizwa. Lithi lelizwi kumina asambeni usuthathe olunye uhambo njengamanje. Thatha uhambo lakho bheke phambili ungasabheki emuva. Lelizwi uma ngabe likhuluma like liyamemeza. Liyamemeza sakuthethisa kodwa futhi alikuthethisi. Lithi ke lelizwi lele asambe. Then uma ngabe lithi asambe it not like mhlawumbe ngizosuka la ngiyophuma egate-ini ngiyophuma endaweni ukuthi la ngisuke la ngangikhona ngangole khona cha. Uvela uphaphame usuku enindawo leya ndawo angiyazi noma ngiyophinde ngiyibone yini. Ngiqala futhi ukuyibona. Okay. Uma ngabe kufika kuleyo ndawo into engayibona mengithi singabuka ka left and ka right wami kukhona ihlahla mhlambe zazimbalwa mhlambe la 5-10 ihlahla nje zazimbalwa kakhulu. Sigaqene futhi utshani bakhona babukhulile kodwa manje bushile. Yabo utshani obukhulile obushile. Uma ngabe ngithi ngiyabuka la ngizohamba khona indawo uphansi kunengazuthi indawo engazuthi iyibomvu. Leli bomvu leli ngathi phansi kuvuleke imsele ngathi kwakuhamba amanzi indawo ejwayele ukuhamba amanzi kodwa futhi umuntu uyayibuka le ndawo inesomiso akho manzi ahamba khona. Yo iqinile ngathi iyibomvu nje inhlabathi yakhona ngathi ibomvu like angazi noma ibomvu niyalazini. Okay, samba kuyona ke le ndawo nginalelizwi ke lelizwi angiliboni angikhona ukuliphendula but anginankinga nje ngiright nje ngingabusho lokho. Sambe ke nalelizwi leli abo libele ngiphenduka ngibheke emuva. Uma ngabe ngibheke emuva abantu bayakhala bayacula like guys ngeke ngize ngintshele ukuthi kwakusuku lesingangikhozi into eyenzakalayo lapha yenzeka ngosuku olulodwa. Akukho ubumnyama abukho ukukuseni akukho emini yonke into yenzeka ngosuku olulodwa ngesikhathi esisodwa akwazi ukuhlukanisa. Yabo ngiyezwa abantu bayakhala abanye bayacula nje yonke leyo nto leyo nesidingo sami okay ngesibona sesibekwe phansi simbuziwe icela abantu. Nayi ngihambe ukuphenduka kwami nje ngithi ngibuke emuva. Lelizwi leli liyakhuluma isikhathi ngiphenduka ngibuke emuva lithi asambe siyaphambili la siyakhona indlela yakhe phambili sibheke phambili musu ukubheke emuva usuqala olunye uhambo manje. Yabo uyakhuluma kodwa niyahamba anini hamba indawo ende indawo ongayazi nawe futhi uthi phela nini. Libele nihambile wabheka nje emuva ngaqala nje ngabheka emuva uyangikhumbuza hayibo indlela yakhe phambili sibheke phambili not phela ukuthi ngikhumbuza ukuthi hayibo uyasho ukuthi asambe indlela yakhe ibheke phambili siyaphambili la siyakhona musu ukubuka emuva siyaphambili buka phambili la siyakhona indlela yakhe phambili ayisekho indlela yakhe emuva. Okay nihambe akho umuntu akho zindlu khona nje lento engiyishilo nje futhi nazi ihlahla buye iphele kube khona utshani kuphela. Kube khona utshani kuphela kube utshani kuphela uhamba nalelizwi leli uyalisensa eduze kwakho ngiyalisensa ukuthi khona umuntu engihamba naye but angimboni ukuthi yena uphi naye khona. Okay sambe sithe ukhumbule emuva njalo kuyakhalwa kuyaculwa awukwazi ukuhamba isikhathi eside ungaqalazanga emuva and nale voice ilibe likukhumbuzile bheka phambili. And wena isikhathi uhamba ngesikhathi ngihamba mina angikwazi ukuxoxa indaba guys angazi nami ngixoxa kanjani but into eyenzeka kumina ngesikhathi ngihamba
la emuva kuyakhala kuyaculwa mina ngikhathazekile anginankinga nala ndlela le ngihambayo but into ngikhathaza yilabantu abasemuva abakhalayo like ngangizizwe ngazuthi khona into engingayenza ukuze bathule ukuze ngikwazi ukuqhubeka nohambo lami. Hayi hambe nje sambile ukhumbule ngithe kwena alukho usuku abukho ubusuku abukho mini yonke into yenze ngesikhathi esodwa usuku olulodwa yonke into yabo. Alright sihambe ngithe ngifika kwenye indawo leya ndawo ngiyakwazi ukuyihlukanisa ngangikwazi ngangibona ukuthi okay ngala enindawo ngale enindawo like uyabo uma ngabe ngizokudebela umuqa kanje khona ingala khona ingale into nje wawazi ukuyibona kanjalo ukuthi okay ingala ngale unlike mhlawumbe mengise Town noma naseThekwini ngiyakwazi ukuhlukanisa ukuthi iseThekwini ngala isePoundtown cha awukwazi ukuhlukanisa mungabe ula emhlabeni ngoba khona izindlu khona abantu khona yonke but la uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi ninake ePoundtown ninake eThekwini like nje into ehlukaniseka kalula angazi ngakuchazela kanjani njengesicabha musivula uyabona ukuthi ingaphakathi la ingaphandle nalapho uyakwazi ukubona ukuthi okay omunye umhlaba lo into kanjalo. Ngithi mengifika lapho lelizwi leli libe lihamba nami ke mengifika mina ngisonto eChibini ke guys I think lokho engizokusho njengamanje kwenzeka ngoba mina ngisonto eChibini futhi ngikholela eChibini yabo. Mengifika lapha kufike omunye ubaba lo baba lo egqoke ivatho zasesontweni ke eChibini ke St John's. Afike lo baba ephethe induku eyinsimbi lekuthiwa ithuso. Afike adwebe umuqa ekuhlukaniseni kwalomngcele lo ngale nalungala adwebe umuqa phakathi kwaphansi athi kimi awusadluli lana ukudlula kwakho lana kuyobe sekuchaza ukuthi usuyophila kwelinye ilizwe phindela emuva uhambe uyokwenza umsebenzi kunemisebenzi eminingi ongayiqedile hamba uyoqedela leyo umsebenzi leyo naye uyakhuluma uyamemeza ngathi uyathetha asho kanjalo phindela emuva uhambe olungisa leyo umsebenzi kunomsebenzi ongawaqedi wena. Hayi mengithi ngiyabuka ekhaya umlindelo not umlindelo lo wasebusuku ukuthi ngakusasa ngiyangcwatshwa cha umlindelo lo wokuthi balindele usuku engizongcwatshwa ngalo angazi noma understand yini kulayithiwa amakhandlela umama uhleli phansi umbathile nazi ingubo zami phansi lonto leyo ngiyayibona yonke abantu bayangena bayacula bayathandaza ngesikhathi ke ngihamba kule ndlela yami ngesikhathi kade ngibele ngihamba laba abaculayo la emhlabeni ngesikhathi becula lamacula becula mina angithi ngiyahamba ngibuye ngikhathale ekukhathaleni kwami hayi ukuthi ngihlala phansi ngiyakhathala nje uyabo uma ngabe uhamba uzokhathala ukhombisa ukuthi ukhathele uhudula inyawo kwakwenzeka leyo nto ke ngihambe ngihudula inyawo ngikhathele kade sihamba ehuduleni kwami inyawo ngesikhathi becula ngala emhlabeni becula lamaculo la abaculayo hamba noJesu wonke nje lawo maculo la ungawacabanga babewacula ke ngangiwezwa lawo maculo ngesikhathi becula mina ngangithola umdlandla ukuthi ngiqhubeke nendlela ngihambe ngesikhathi becula mina noma cha ngangikhathela nganani but ngangikwazi ukuthi ngilalela umculo wabo ngihambe ngawo ngithola amandla ngihambe ngawo kakhulu not ukuthi kakhulu lokho kokusheshe ngathi awusaselekhana cha ukushesha nje ngihambe ngibheke phambili ke manje isikhathi becula nje ngibheka phambili ngiyahamba nalo lelizwi leli. Mesifika lapha ke lo baba athi angiphinde emuva mengithi ngiyaqalaza phambili okay nabe ekhaya bayalungisa bafika abantu bayathandaza bayanikela benza yonke leyo nto ngesikhathi ayikwenzeka lento lena angiboni emakhazeni indaba yasemakhazeni ukuthi emakhazeni basenzana isidumbu angifuni amamanga angazi ukuthi bangenzani mina into engangiyibona uhambe engangilihamba nalapha ekhaya belungisa nabantu ababengikhulekela bethandaza bengicelela indlela yonke leyo nto leyo lemkhuleko le mengabe khamba umuntu becela abacelayo yonke lemkhuleko ababefike beshiya ekhaya ngangizwa yonke namacula abihlabelelo ngangizizwa zonke. Nangempela mengithi ngiyabuka ke phesheya lo baba lo muqa lo awudwebile hayibo kunabantu lapha abavunulile mengithi bavunulile abagqoke idwaba abagqoke imvunulo le yabantu besilisa le yamabheshu ntontoni
bevunule leyo mvunulo nje abantu asebekhulile. Manje inkinga labantu angikwazi ukubabona ukuthi ngiyababona but angibazi. Bayacula labantu, bayajabula ngalena baze baphakamise izandla, bayajabula, bayacula bona ngibazanga ukuthi babecula icula ithini kodwa nje wababecula nje yabo becula ubone ukuthi bajabulile labantu lapha. Ngibuke khona ngibuke emuva lelizwe kade ngihamba nalo alisakhulumi-ke manje selithule emva kokuthi lo baba lo akhulume lona selithule. Hayi lilokhuze-ke ngibuke lapha phesheya hawu bacula laphayana bajabulile. Ngiyabona nje ebusweni bami ngikhathazekile mengithi ngiyabuka laphaya emumva, hawu emumva bayakhala. Bese-ke lo baba ngokungixosha kwakhe bese kwayila ngiphaphama khona, ngaphaphama kanjalo mina. Uma-ke ngiyaphaphama-ke ngilaphana emakhazeni ngilalisiwe nje la ngangilaliswe khona, ngangilaliswe nje embhedeni kukhona nezinye iy'dumbu ezazikhona. Kwawukuvuka kwami, ekuvukeni kwami ngahamba ngayo ama-security-ke ngatshela ama-security ukuthi hayi no ngi-right ngicela befonele ekhaya ngi-right akukho la engishone khona ngiyaphila anginalutho. So kwaba yindaba kanjalo ngaya-ke esontweni bangigeza ngamabhavu ngaya ekhaya ngaqala esontweni before ngekhaya ngahlala nje esontweni because amabhavu amayo-7 weeks awu-7 amabhavu 7 days okusho ukuthi mina ngangithanda ukwenza ngomgqibelo amabhavu ami ngawenza ngaqeda lapho ngibuyela ekhaya-ke ngagezwa-ke ngokwezulu. That is the end of the story guys. Ningasphiki isiko okunye because izinto esizibonayo izinto ezenzakalayo okunye ningasiphikisi. And I have another story nakhona ngisazothatha isibindi futhi ukuthi ngimxoxele istory sedlozi elivimbayo ngesikhathi ucela iy'ngane, ucela abantwana, ucela umsebenzi, ucela lokhu whatever lo sukucela ukuthi amadlozi ethu abone kanjani. Amanye wawo not amanye ayasulela shame but amanye wawo wow izinto azenzayo. But I think ilawa ahamba ukuthi methuya kunamadlozi ahamba angagezekanga leyo nto leyo bahamba bekwaziwe bethakatha benjani. And leyo nto it's true guys. Laba bantu uma ngabe ungabagezanga bayavala everything bayavala.